Sanibonani eSouth Africa nasemazweni angaphandle akhona eAfrica nasezweni langaphandle impela phesheya kwezilwandle ubaba umprofeti uMafohla kwaNongoma osebenza ngesintu ngisendaweni yaseSidinsi la ngisebenzela khona. Abanye bayabuza uphi ubaba uMafohla simboni kwi-TV bafowethu ngangenwa ngabantu abadala ngathatha isikhoma sabantu abadala ngisengisiza abantu abaningi ukubavulela abagulayo nabantu abahluphekile nabantu abangayithola imisebenzi nabantu abadinga ikhundla emsebenzini nabantu abahujwa yizitha nabantu abanezilwane nabantu abanezifo zokuwa nabantu abahlanyayo. Ngithi ke wona umuntu onenkinga ekhaya noma kuthiwa kuvaleke ibhizinisi lakho noma udinga ukubethelelwa ekhaya abantu bayafa ekhaya mina ngifike ngizokuvala ukufa le ndaba yokufa kwabantu inyaka nonyaka ngcwaba abantu inyanga nenyanga ngcwaba abantu ngizoyimisa leyo nto nokungena kumphezulu ekhaya nguvale ngqi kungaphinde kube khona. Ngithinte unemimoya ayicacile unemimoya bayivala unesigodlo basivalile ngifone kule number bese uza straight eSidinsi kwaNongoma kunomprofeti osebenza ngesintu ongudokotela. Nansi inamba ungahesitate ukungifonela uyongithola ekhaya. Abasuka kude zikhona indawo zokulala esingamahotela kwaNongoma bayalala baphinde bavuke baqala umsebenzi wabo suqhubekeze uye phambili ukula kubusise nibe right. Sifoneleni manje sinisize.